Mhlawumbe ke ngokukhulu ukuthobeka umuntu akaqale akhuleke emakhosini. Simelele sithobeke eNdlunkulu. Sizwile kuthiwa kukhona abatwana ngaphakathi kwethu, siyathokoza, siyathobeka kakhulu. Nathi kuba sebukhoneni bobukhosi. Bese sibingelela obaba abakhona abaphakathi kwethu. Ngeke ngayibona impuka nempandla zikhona. Noma ngithi angitshontshe leso sibusiso nje ngoba lokho kukodwa kusho ukuthi sizingane kubantu abadala. Bese ngithobeka futhi kubanewethu ngibabonile abakhona phakathi kwethu. Ngiyambona uZwide lapha ongomunye wabantu esinabo kwipanel, ubaba uGadla, uNxumalo ungomunye ubhuti kimi abadala engithi mangibabuka, hayi ngisho ubhuti abanewethu lapha yana lapha. Ngithi mangimlalela base mdala ngifuna ukufana naye cishe ngakho konke ngaphandle nje kokukodwa engeke ke ngikusho manje, kodwa nje ngiyafisa ukufana naye. Bese ngibingelela abanewethu esigungwini MC, ngiyathobeka Mabundla. Kini nonke bafethu siyathobeka. Lo mkhankaso enawuqala awumncane, mkhulu kakhulu ngoba kade sixoxa nje lapha eminyango kulo 3 minutes enginawo sikhala ngezwi lendoda elingasezwakala isitalo enganeni esakhulayo. Uyizwe ingane ikhuluma noma ikhomenta nje lapho ukuthi awukwakhommentisa okwadade wabi inkunzi malanga. Ukuzwa kubeka nje ukuthi awunina nje ngqoke lona. Velubonda hayi izwi lendoda lisekho, isibonelo sakhe esihle. Isibonelo nje sakhe esihle athi mina uma waba yikho konke kimi. Angifuni leli gama lizwakale ngokungazi ukuthi ngibukela noma ngidicilela umsebenzi omuhle owenziwa abantu besifazane emva kokuthi thina zinja silahle izingane zethu. Mkhulu umsebenzi owenziwa abantu besifazane, besiphipha, besikhulisa, besigqokise, sifuna ubaba engekho. Sigcine ngempela usizwe sikhuluma ukuthi awukwashoda ngoyise kwaze kwaba sekugcineni lokho. Manje ke lezi sigungu sizele lezo zinto ezinjengalezo zokuthi okungenani ke singomalume kulabafana, singobhuti abadala, singobaba, sikhulume bese kuba kuye umfana ukuthi uyayithathela. Siyabonga kakhulu ingane zasekhaya ngalo msebenzi onjalo. Ningabe nisawuyeka awusuki kini, usuka kubantu eningabaqondi neningabazi futhi ngisho ukuthi bangakanani, kodwa sengingasho ngithi bakhulu. Nginikezwe isihloko lapha kuthiwa ngizokhuluma ngokubaluleka kwemfundo. Kusho ukuthi manje kufanele ngikhulume ngesingisi. Kusho ukuthi manje kufanele ngithi ladies and gentlemen ngoba abantu abaningi bacabanga ukuthi imfundo isingisi. Kodwa ke mina angizukuvuma ukuthi imfundo iyisingisi ndaba ezithe. Kimina imfundo ngiyibiza ngobuhlakani obuqoqwa over a period of time. Ngiyajabula ukuthi kukhona izigungu zemfundo lapha kunabafanyana abancane ukuthi makusibuka nje kufisa ukufana nathi ngelinye ilanga. Mhlawumbe umuntu akakuveze cha abagejanga abanethu laba mabethi angikhuluma ngezemfundo, ngifundile Sterek. Ngifunde nje Sterek ngaba yiprefect ngisho lesikole. Yimi wayishaya insimbi kushintsha iperiod ngithi kenqe uthisha manje ngafuna uphuma ngathi sekungena economics phuma. Ngo-1999 ngangifunda umatric. Okay, abanye bathi pho yini wa fresh kanje, angiyijahanga izinto zabantu abadala, ngisanda kuyiqala nje. Ngaba yiprefect lesikole ngaqeda ngo-1999 ngaphuma ngayongena e-university 2000 ngenza my national diploma in accounting, ngaqeda ngo-2002 ngiyisifundiswa lesokugcina ngci. Angigcinanga lapho. Kubalulekile ukuthi before ngikhulume ngemfundo ngoba khona ozobuza ukuthi ukhuluma la uyazelapha imfundo. Angikuveze lokho ukuthi ngagogoda kwi-accounting e-TUT ngaphuma ngaya e-UNISA ngiyokwenza i-BComt. Ngifuna ukubambisisa lo. I am an accountant by qualification. I have also even worked as an accountant, not just anywhere.
ngiyakubona nje wase FNB angisakubali ngaye ngasebenza FNB ngaze ngaba u-branch manager sengiyakubuka nje lokho angithi kuthiwa ngizokhuluma ngemfundo ndunakazi funeka lento ngiyiveze ngize ngiphakame kanje ngithi angisakubali lokhu kuba u-branch manager funeka ngihambe nawe ngiyofika nawe e-Anglo Platinum ikhampani le which is listed second kwi-London Stock Exchange mshiye uJohannesburg Stock Exchange lofunda ngaye wena la London Stock Exchange ngisebenza lapho as a senior accountant ngizama ukuveza ukuthi ngifuna uthi uhleli lapha emuva ngifuna uthi uhleli lapha emuva uthi oh hayi no hayi bekufanele fanele kube uyena ngafunda ngaze ngafika la engithi indlela esengifunde nesengicabanga ngayo isikwanele ukuthi sengingamshiya umlungu angifuni ngisho ukuthi sengicabangisa komlungu ngiyazehlisa manje sengingenhla cishe ngathi ngingenhlana ngithi ngenhla komlungu ngoba ngangenzelani nakhuke ukubaluleka kwemfundo ukubaluleka kwemfundo kulesi sikhashana onginikeze sona mphathi ohlelo kukwenza ukwazi uku-under because imfundo le esishoyo academic yafika nesitha sazi ngekho izikole ngalendlela esisazi ngayo thina sasazi nje ukuthi umfana uyabuthwa kwakuyisikole sokuqala leso esasikutshela ukuthi umfana uyabuthwa uma esebuthiwe khona lento ekuthiwa i-authority i-authority ke ongenhla kwakho sonke esithatha izwi lakhe ukuthi siyathanda noma sithandi noma liyasebenzela noma siyamethemba ukuthi lento aseyishilo iyiyo imfundo esasikade sihamba ngayo ngaleso sikhathi ifana neyomntwana omncane ongena emotweni kayise angene zithi ziningi ingozi zomgaqo ezenzakalayo ezisangenzeka nani manje njengoba engena emotweni kayise athi angena alale athi vele uma kungenzeka ingozi soba ukuthi ngoba phela ingozi ziyenzeka kodwa mina ubaba ngiyamenjani ngiyamethemba kuthi noma kwenzeka iphutha endleleni ubaba abedriver ngayo athi hayi lenzekile ngoba amaphutha kanjani ayenze lalinjalo izwi lengqwele kithi kwakuyelokuthi nje uma eseshila ubhuti ukuthi bafana ningangeni lapha ngisho sizwa kanjani kwala ngisho usushiswa okushiswayo ufuna ukuthi athi hey wena bese kuba ukuthi futhi ubhuti usenjani useqedile futhi ukuthi ubukhole imfundo yokuqala leyo thina esiyaziyo nesayibambayo ukuthi mayengasekho ngizama ukushushumbisa yami iagenda nami fast ukuthi nami ngiyayiphuthumisa engaze afike uma esefikile ubhuti sengiyaqala sengiyahlehla usengayifaka ke yakhe iagenda kodwa lemfundo ekuthiwa ke angizokhuluma ngayo la ile mfundo yasesikoleni yesingisi oh my nigga oh my dog leyo kuxegisa amabhlukwe ebese sitshela ukuthi ngoba sesikhuluma isingisi sesisikhipa ngamakhala sesingcono uthi uyacheck ukuthi lemfundo ifakele ephaketheni lakho yabekani phezulu kwetafula lakini nothing then ukuthi uyitshele nje ukuthi wena ungcono sithi masithi siyakucheck ukuthi ungcono ngani bese siyamfakazela lo othi kukhona abantu abacebe cishe ngakho konke kodwa nje abashoda ngemali bacebile cishe banakho konke empilweni kodwa nje into abashoda ngayo imali nezinto imali ethengwa ngazo bese kuba khona abantu abahlwempu ngalendlela yokuthi kuvalwe ngehlahla akho muntu bahlupheke ngalokuthi into abanayo iyodwa kuphela empilweni imali awungezwa ngizokuphindela kukhona abantu abacebe ngalendlela yokuthi iyodwa kuphela into abashoda ngayo empilweni imali nezinto ezithengwa ngemali bese kuba khona abantu abahlupheka ngalendlela ukuthi uthi umbhekile noma umlalela uze uthi yahlupheka lenkabi isizwa kuphela ukuthi nani now lento ke ikuvezela ngokusobala kukhona abantu abacabanga ukuthi imfundo iyacebisa
imali ayinakwenza lutho nengcebo. Imfundo nezinto esizithola ngemfundo uma ingakakwazi ukuthi ikutshela ukuthi uyingane kunomunye, ingakakwazi ikwazi ukwenza ukuthi uhloniphe abazali, uhloniphe nabadala kunawe, iseyizeleze. Number 1. Number 2, uma imfundo ingakakwazi ukwenza understand isystem ekulawulayo kulelizwe ohlala kulona, uyoba isigqila namajazi akho awu7. Usebenze kusuka ekseni ngo8 o'clock uze uyophuma ngo6 ntambama usiqhoshela ngamajazi sithi siyakucheck ukuthi wayigcina nini ingane zakho nomkakho. Use-ofisini uyivalele ufuna incwadi eyabhalwa usibanibani usuze wawudokotela kulesi sikole sabo. Ingane yakho idleni, umkakho udleni, hayi ngiyayithumela nje imali ikhona isapha ntambama. Ubani owathi ukudla awungizwa. Hayi basuthi, ubani owathi ukusutha ikhona. Bangaki banezisu zingaka zigcwele ukudla kodwa futhi akukho lutho. Nawu ke lento ke vele ngeke mina ngilonga ucacisela ukuthi ngithini wena. Angeke ngikucaci. Thina sakhuliswa ngenkani. Sayifuna saze sayithola, esingayitholanga namanje sisayifuna sisayithola. Ngifuna ukuthi ngesikhathi ngisathi mina imfundo ibalekile futhi ngisathi imfundo inkulu inesidingo, bese ngikutshela ukuthi ayikhona konke uma ingakakwenzi lokho eyakwenza kuSteve Biko. Isibonelo nje lesi. Steve Biko omunye wabantu abamnyama owangena kuyo isystem eyayilawula abantu abamnyama ngaleso sikhathi, efuna nje ukuyiqonda ukuthi ithini imithetho esilawulayo. Wangena wayifunda yonke waze wakwazi ngisho ukuyi-interpreter, interpretela bona ngqo laba belungu abanjani ababesinikeza yona, wabehlula futhi ngayo imithetho yabo, wangaboshwa. Yingakho bambulala ngalendlela abambulala ngayo, ngoba wayesebahlule kwisystem yabo. Uma imfundo ingakakwenzi lokho, usayitshela ukuthi wena ucashe e-university, ucashela ukuthi nje for the next 3 years ngibe ngithola uNSFAS. Phela u3 years uyabuya uzoba nathi lapha ngaphandle uthi ufundile, so what? Imfundo ayikuvumele ukuthi wena understanda isystem esisebenza ngayo, ubone ukuthi sirojwa kuphi. Mina ngiyakholwa, abaningi bayazi ukuthi ngiyakholwa mina. Futhi ngikholwa ngalendlela ukuthi angicabanga ukuthi ukholwa umuntu okholwa afike kulesi sigaba sami sokukholwa. Kodwa ngiyakwazi ukuyibona inkolo mayisingenza inyoni. Ngiyabatshela ngisho nengisonta nabo ngithi manake nje kulokho nje ungakusho lokho. Nemfundo futhi ngiyakwazi ukuyibona mayisilethwa kimi siphethe iagenda yokuseva umuntu othile uthi oh sizofundela ukusebenzela lo. Sibhizi lembuzo ongibuza yona wena uzongisiza phi lembuzo ukuthi iqhwagi linemlenze emingaki, ifrog amangaka ama-continent akhona, leyo nto ingisiza phi kule ndlala lapha ekhaya. Bese ngithi okay angiyibambe ngiyiphase bese nginokha kule minyango ethile okufuneke nginokhe kuyona. Ngifuna ukuthi ke zingane zasekhaya kulento esishoyo esithi ukubaluleka kwemfundo, kuqala asikhuthaze wonke umfana uma kuwukuthi la sizokhulisa abafana, asikhuthaze wonke umfana okhona ngokubaluleka kokuya esikoleni, ndunakazi, ukuthi akubone ukubaluleka kokuthi esikoleni siyonzani, abuye eseyibambe kanje isystem, akhuluma umfundisi esontweni asho umfana wethu ukuthi uyageja ubaba. Ikhuluma ilecturer uzwe le lecturer iphethe mandate wrong, ngabe yase west ingabe yase east, siphume siyolungisa indawo zangakithi emakhaya, ikakhulukazi thina basemakhaya lezi ezilele manje zingamafusi akolutho, silambile sihleli lapha ehostel
Sileli lapha emalokishini kodwa amageja asekhuntile emakhaya asilima sitshali size sikhethe ukubamba inkunzi izinto zilule emakhaya because satshela ukuthi safunza umqondo ukuthi ukuhlala ekhaya ukuba umahlala iagenda leyo efana nalento eyafakwa ngeimpahla mhla England ilwa neChina sanikeza umqondo ukuthi impahla eziqhamuka eChina zingama Hong Kong indlela abalwa ngayo bebodwa ukwenzela ukuthi into yaseChina nje uvela uyibuke ngento ethini iFong Kong nalento ke yokuhlala ekhaya abelungu bayifaka ngenkani kuthini ukuthi kube sengathi ukuhlala ekhaya kuukulahla ngoba benze ethi uphuma ugijima uyosebenzela bona ithinto uhlele ekhaya wenzani nazi inkomo nakamafusi nazi imbuzi uphila impiloni wena umfana unjalo sengiyazi egcineni ngishawa ukuthi angisazange isikhathi engisinikeziwe ngizothinta nje kulezo indawana ezinjengalezo angifuni ukuthi imfundo siyibuke ngokungazi ukuthi izoshuntubeza ijozi noma umkhonto weinsizwa kodwa kunalokho kuba ukuthi ilicijela ukuthi sikwazi ukuthi masilwa siyaphambili uhlobo lwezinsizwa nebutho esizoba nalo uqhubeleka ukuya phambili kube one uhlobo oluyi-understandayo imithetho elawula ukuphathwa kwalelizwe number one number two kube umuntu ozokwazi ukuthi umnotho wakhiwa kanjani number one usuwakhile how do you sustain that wealth wenza kanjani lo mnotho osuwakhile ungabe usabhidlika kungabi ingcebo nje yesikhashana number two imfundo yakho ayikusiza ukuthi ukwazi ukudefend abantu bakini ema-boardroom because le mfundo osuke usuyitholile iyakuvumela ukuthi uyakwazi ukungena ema-boardroom uyokhuluma nabantu abakhulu abelungu siyangena lapha sesigqoka amasudu usuke usungaspeaka ukuthi kusuke kusayithina siyodefenda abantu bakithi ema-boardroom siyobadefenda emakhoti siyobadefenda kuma-institutions ahlukahlukene number three sikwazi ukuxoxa izindaba ney'tori zethu unapologetically siyixoxa nje clean and clear because sesiyenzile i-research through ama-channels a-right naproper siyenze i-research sibuye sizotshela iy'nsizwa zakithi cha la bebesiphuphuthekisa ngokwe-research esengiyenzile sengithole ukuthi nokuthi akube i-research enjengaleyo ngale kwemfundo sinayo into ethi in future njengoba kubukeka sengathi kufuna ukuwenzeka kanjalo Zwethu kubukeka sengazi ukuthi iSouth Africa sobe sesiyibuka nje kanjena sesingama-spectators kubekwa amakhosi kuthiwa seninenkosi yaseNigeria sibe singabase-Afrika singabase-South Africa uthi uyayibuza ukuthi le nkosi iphethe obani ibaphethe ngamiphi imithetho uthola ukuthi siyabuka nje singama-spectators singamabutho kodwa futhi ayikho into esiyishoyo nento esingayenza seyiqalile le future engikhuluma ngayo angivaleke ngokuthi ngithi kinina usuke ungensizwa yalutho noma usuke ungafunde lutho uma imfundo yakho yenza thina esizinsizwa sithi ngingancame ngingafundi uma kuwukuthi kanti ukufunda kwenza ukuthi ube kanje abafana abaningi abagejayo ikakhulukazi lapha einkundleni zokuxhumana ilabafana sithi baseyikoleni ezigungweni zemfundo ephakeme umuze ekhuluma nje uthi ungizela ngumqondo mina ngoba ngayi e-university ngiyakwazi ukuthi kungizela umqondo wase-UKZN lokhu ucabanga ukuthi sise-lecture theatre lokhu komfana lokhu impilo-ke imbi sengivala abanewethu bangifundisa izinto eziwu-3 ngobunsizwa bathi number 1 ukuzazisa ukuyigqatsha nokuyiqha mase ngiqhamuka uqikile nje ngithi hayi mina usiqukaquka somthondo uyaphoxa ngoba ufuna ungena career back kuba kuyenzeka bengiyokuphosela negoli mawuthi uyangibuza ukuthi ngubani ngithi ubaba uhamba mahamba nishoba lestaloni bathi wahamba umuntu unendlu yakhe isangoma esivule ngeBhayibheli ezinye izangoma iphula ngeshoba uthi ngikutshela hayi uzalo ukhenxa umzimba ukhalimali uaflation umsebenzi onzima uphikile nefosholo ngiqhenya ngemvelaphi yami futhi angicabanga ukuthi ukhona oyiqhenya ngami ngalendlela mina engiqhenzela ukuthi nawe uyiqhenye ngawe ubunsizwa bakho uma bungakakwazi ukwenza ukuthi uinfluence nomunye umuntu uthi ayiqhenye ngaye busuke buseyize leza ukuzazisa number 1 number 2 bangifundisa ukuthi ukuba insizwa ukwazisa omunye umuntu
uma sewuvelile usizwa sibingelelana. Ukubingelelana ithuba lokuthandaza ndawonye. Uma ngithi nje kuwena niyaphila mnewethu, kuningi osangangiphendula ngakho lapha. Usangathi asiphili, hawu ngisanda kudlulelwa ubaba, nginesifana esithile singiphethe. Hayi mfowethu, uNkulunkulu nabavela kuqala abasize kulokho sedlule. Uyisizwe njani engabingeleli? Ungene liftini uqudule. Ukhona abantu obusangaphila nebesangaphila kuwena. Bingelela, wazisa omunye umuntu, hawu konje inkabi yami ngizothi yakwabani? Hayi, wakanxuma. Konje unxuma lo. Konje unxuma lo ubani? Uma engazazi njalo wena semthetho, hayi ozwide phela la. Osothondose laba bakamkhathwa. Angithi akazazisi kushuthi yena. Sumkhumbuza wena ukuzazisa noma vela kusho wena kuqala utawu. Wena wasekuthangathangeni angeke uyinsizwe njalo. Ube namabala, kube khona nomuntu okuhalela ngesikhwili. Mina nje umuntu ongahalela ngesikhwili uyangihlanyela lo muntu. Hayi njalo futhi ngoba ngemsaba yini. Ngifuna ukuveza futhi lokho. Ingoba ikho ngisho neroom nje yokuthi ungathi uzongishaya. Uzongishayelana ngibe ngikuthanda. Ayi mina ngiyakuthanda wena. But kodwa phela futhi mase kwenzekileke usaze safika lapho ke sekwehesinye ke futhi isihloko ke. But nje into yokuqala ithi ukuzazisa, ukwazisa omunye umuntu. Ukwazisa ke kuhamba indawo ende ngoba kuhamba kuze kufake ngisho nokumthanda lo muntu. Kuze kufake nokumhlonipha lo muntu. Once sabamba lezi zinto zombili ngeke bephuze ungekho. Ngeke bothi sebathengile sebawabekile amakhotha. Ungenalutho ethethe omunye uzofika nalo uma ufunda ethi ayi kahle baba sicela ufunda sila. Ubeze bekufonela ukuthi funda silapho wethu kwaSibanibani fika uthi nawe ubeka izatala hayi ngeke qabe yami ngeke. Uthi ufika bekuthi nge6. Nawe ubuthi uthi awuniyangondla. Because mase ufikile unuka kamnandi. Nidinelweni bafowethu. Sibangani nixabanelani nabantu. Impi izosiza ngani? Ayisekho insizwa kulezi insuku. Insizwa yayilapha insizwa. Ayisekho. Sekuphethe amagwala ovele khipha isibhamu nje. Lobu insizwa bakho. Sothi siyazwa hayi kodwa bamshaya ebhekeleni bese angayilo usefile kodwa. Sengivalileke bafowethu, ngicela ukubonga nje kakhulu ithuba. Ngibonga esigungwini, ngibonga kubanethu abadala nakubo bonke abakhona. Ngicabanga ukuthi ngelinye lamalanga sizolokhu siyivezile nje siavailable futhi ukusiza kubafowethu. Even nakuyo ke kulento yemfundo abanye ke bafowethu bayazi ukuthi mina nje ngilwela ukuthi uthi uqhubeka kuba yilento ofuna ukuba yiyona ngemva sikhona isitifiketi esikwazi ukukufaka la ufuna ukuya khona. Mina nje angeke mina kuthiwa ngisebenze uma sekuthiwa ngifuna ukusebenza ngoba isitifiketi enginaso senza ukuthi ngisho nethalentanyana elincane enginalo ngilibhekelele ukuthi ngenza kanjani wena ulikhokhele lelo talent. Uthi uyangibuka nje ku YouTube, uyangibuka ku social media, wenza yonke into mina ngapha kungena imali isikole leso. Lilonke ke siyabonga kakhulu. Siyathokoza.